Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're telling, thank you for love and support. I appreciate it. Turn on Simo and his gun is this time. Wait, guys, umgowo ogowa intombi kaSibindi ulona othi uSibindi ufuture husband. Ngoba ngitsheleni umayeni mayelapha yakuthandwa nesithembu ezokwenza sure ukuthi ubala indaba yokuthi uSibindi akakabi serious ngempilo. uSibindi nje uyabheda. uSibindi akakabi responsible. Mase ngithi mina ntombazane ubuka uthi uSibindi iphakade lakho. Uzizwa kanjani ngalamasho aphuma kuma wakhe ngoba akekho phela umama ongabe efuna ukudicilela ingane yakhe phansi. Akekho futhi umama ofuna ukuthi ahlekise ngengane yakhe kodwa ukhuluma iqiniso lento ayibonayo ukuthi lona akakakhuli. Isono Nkosi yami, isono. Sizisono. Lapho usathi uyachuma ngoSibindi uma wakhe avela athi nje ukuba serious kwakhe ngempilo angakamboni usazokhula. Ubusuthi indaba yakhe ithini isimo esinjalo? Yabona uSipho. Yabona uSipho ngangimemeza la ngithi awukwazi ukuthi uzoqhamuka nje usuba step mom of 3. Uthi wena ufundile, uthi uyintombi enejazi. Uthi wena ufuna ukuyohlala eMzumbe, uSibindi-ke ehambe edansa zonke iy'ndawo, engena zonke iy'ndawo. Wena usulandela la emva kamakhosikazi aseMzumbe noMhlonipho because ushadile, ulotsholiwe, sekuyimpilo yakho leyo. Uzizwa kanjani ozibona ewufuture wife kaSibindi kulesi simo sokuthi uma wakhe uthi lona uyedelela, lona usazokhula and ukhuluma ngento ayibonayo, ukhuluma futhi ngengane okuyeyakhe ayazi kangcono. Mase uyafika lapha ku-social media, ibuhlungu nakimi lento ngisho, ibuhlungu nakimi. Ngoba zikhona izimo ey'njalo zokuthi ngoba uyingane uyakhula uzithembise kanti uzithembisa amanga. Ngoba phela manje ngempela wena othandana naye uyayibona i-future, uyalibona ikusasa kodwa uma wakhe uthi akakafiki lapho. Nobaba wakhe aphinde athi kungcono wenza amaphutha phambi kwami. Wenza amaphutha ngawe. Angisho ukuthi ngithini, ngisho nje ukuthi ubuhlungu. Usuke usufuna ukwenza njani emva kwalokho usuzwe ngabazali. Ufisa ukubacisha ivolume uthi abangakhulumi. Ngoba manje lento abayikhulumayo i-wrong. Bakhuluma into abangayazi, wena wazi kangcono ukunabo. Ngoba phela uthando lwey'ngane lunjalo linokudidisa uzuyitshela ukuthi uyazi kanti awazi. Elobe eshilo umayeni ethi kodwa lo uyaganga, lo usaganga. Ekhulume yena ngokumbuka njengoma wakhe embukele eduze. Wena ukhulume ngokuthi uyakufonela, uyakuvideo call, nenzani. And uyasho ukuthi ngelanga elithile uzokukhipha akukhiphe. Kodwa uma wakhe ethi lona usadlala. Ntombazane. Ungathi uthi wena uyalibona ikusasa kodwa nawe uyibheke impilo yakho. Ungenzi izinto nawe ezogcina zikufaka engozini. Ngoba manje uzogcina sekubuzwa kuthiwa kanti awuzwangani wena uma wakhe esho. Ngoba uma wakhe okhulumayo. Akukhulumi thina esihlebayo, ukhuluma uma wakhe uthi kodwa yena uyadlala. Ukudlala uyadlala. Lapho-ke uma useyingane ngempela useyintombazane crazy in love ngeke uyizwe lento. Ungagcina usuthi kwavele nalo mzali akangithandisisi kanti umama ukhuluma ngeside lokuba umama ukhuluma iqiniso ngengane yakhe. Lento nje wena ungazi uthatha uthi shuthi nje emzini abangifuni uphethe umsangano wothando lokuba yingane. Uthi abangifuni why bemkhuluma kabi, bekhulume ngezinye iy'ntombi. Unazo nje, unazo. Wena basuke bekunikeza i-warning yokuthi cabanga uma kukubiza ukuthi baleka. Kodwa manje usuke uthi wena hayi uyangithanda, usutshela abangani bakho ukuthi uyakuthanda, nomndeni wakho uyazi. Futhi wegazi ngempela mina ngifisa ngathi ngabe amantombazane aphucwa ukuthandwa.
aphucwa njalo ukuthanda kube kuthandwe wona. Ngiye ngifise nje ngoba ngiye ngibone ukuthi amantombazane ngeke kuyehlela ngakuwona. Bekungafanele ukuthi wona athande, bekufanele ukuthi athandwe. Ngoba ubona umuntu ufuna ukuchaza yena usekhulumela ngisho umfana, abayazi impilo yethu, abalazi uthando. Hayi bo, umfana uthule sonke lesikhathi uwochaza kakhulu. Umfana naye unazo lezi iy'thombe nawe unazo, kodwa yena akayiphosti. Kuthukela. Angisho ukuthi ngiyanilawula njalo mantombazane, kuthi nje ngiye ngifise uma ngibuka nami sengibuka ngeso lokuba udade omdala ngithi awu, kwakufanele amantombazane encishwe ukuthanda kuphiwe abafana, ukuze amantombazane eqonde ukuthi ukuthandwa yini. Manje inkinga athanda kakhulu. Mase ethanda kakhulu nje kuvele ukuthi ahambe ngiyothenga imvubu ngikushaye. Ngikushayela ukuthi musuke uyinikela kangaka. Vele ukuthi angihambe ngiyothenga induku nje ngikushaye. Ngoba ngithi uma ngilalela zonke iy'ngane zikhuluma ukuthi ingane izikhala ihefa izwele, bengimthanda wadlala ngami. Kanti wena uneminyaka emingaki? Bengimthanda wadlala ngami. Awakafiki naku-30. Awakasebenzi ngisho kuma-ofisi amaningi. Awakaqali amabhizinisi wahluleka. Impilo nje wena usakhasa kuyona, kodwa usuyakhala. Hayi, vele nje ngifisa ngathi nje ngambhaxa umuntu. Ngiyadlalwa igazi ngibe toxic. Kodwa nje amantombazane kwangafanele anikezwe umuzwa wokuthanda. Kwakufanele enziwe understand ukuthi ukuthandwa yini, hhayi athande wona. Uthandwe, hhayi ukuthi thanda wena. Ngoba ngesikhathi uthanda wena ila uphenduka khona isibhanxa, la uphenduka khona isithuphethu. Buwe manje usufuna ukwenza zonke izinto. Ufuna ukuphuva futhi kulolu thando, uthandwa kulo ngeqiniso, kodwa uyazazi iy'nkinga zakho. Omunye uthola ukuthi uthenga ngisho izipho ay'fake kulama-bags akhona, usefuna ukuthi uthengelwe. Uthenge yena. Ngitshele. Bye bye anyway guys, isikhathi asingivumeli ukuthi ngihlebe nani, ngizoloku ngima nqampu nqampu.